85 inkosi busekhama bebanga ngonile ebusweni bakho benasebusweni
Amen. Isihloko sale nkonzo sithi ngabe ezulwini singena ngomusa noma ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Ngabe ezulwini singena ngomusa noma ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Esikhathini esiphambili uShembe ubaba ilanga wakwathi izwe lohamba lihambe libuye kubantu abamnyama, kodwa selibuyile loqala liphathwe ikati. Kuze kube manje asazi ukuthi wayichazani ngalokho, kodwa esikuthandazelayo ukuthi ukhetho luka-2024 alube ukhetho oluzoba nohulumeni ozokhulula abantu abamnyama ngokweqiniso. Sethemba ukuthi lelizwe lizophuma ekuphathweni yikati, kodwa liphathwe nguhulumeni omesabayo uNkulunkulu, nowaziyo into edingwa ngumuntu omnyama. Kulesi sikhathi sanamhla akukho ukubaleka okwedlula lokhu okushiwo ngumsholozi ukuthi abantu okwamanje akebekhohlwe ngamaqembu abakuwo, kodwa sonke sizwe esimnyama silwele ukuthola u2/3 majority eParliament ukuze sibhidlize le khodesa yabezizwe. Kumele sakhe umthetho sisekelo wase-Afrika, singabuswa imithetho esishayelwe abahedeni basentshonalanga. Akukho kuhlakani okwedlula ukuthi uma sesakha lelizwe simbandakanye abaholi bezenkolo kanye namakhosi aphethe umhlaba, ngoba uma sibambisene nalaba abaholi
noNkulunkulu uzoba seduze kwethu. Amen. Yake yathi ingilosi lithi kumele nihlale nikuthandazele ukuthi leli zwe liphathwe ngabantu abamesaba uNkulunkulu. Ngoba njengamanje lo hulumeni yize kuthiwa ngwabamnyama kodwa ushaya imithetho echitha inkolo nobuzwe benu. Amen. Kujwayelekile ukuthi uzwe amakholwa efundisa ukuthi ezulwini singena ngomusa. Kodwa le mfundiso angiyitholi kwizithunywa zasezulwini. Umprofeti wokuqala ukukhuluma ngokuthi ekufeni siya ezulwini noma esihogweni nguYeshua. KuMathewu 5:17-19 uYeshua uthi okokuqala uzovuselela umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofeti. Okwesibili uthi umthetho kaMose umingunaphakade. Okwesithathu uthi uma umuntu engawugcina umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofeti abuye afundise abantu ukuthi abangawugcina umthetho kaMose, lo muntu angeke angene ezulwini. Le ntshumayelo kaYeshua isisekelo senkolo kaMose njengoba yayichazwa nguYeshua, kodwa ayifundisi lutho ngokungena ezulwini ngomusa. Ngiyazi ukuthi amanye amakholwa afundiswe ukuthi uYeshua ungumsunguli wobuKristu. Kodwa ngiyethemba abantu abaningi sebeyazi ukuthi uYeshua akazi lutho ngobuKristu. Nokuthi akaze abe khona umuntu emhlabeni onguJesu. Ngaphandle kokuthi amaRoma azakhela uNkulunkulu wabo abambiza ngoJesu. Omnye umlungu uGeorge Owen wathi the most effective way to destroy people is to deny and obliterate their own understanding of their history. Indlela ongakwazi ngayo ukuqeda isizwe ukucisha ulwazi lokuqonda umlando waso. Amen. Ilesi simo ke esibhekene nabantu abamnyama ngokungazi lutho ngomlando wabo bakholwa noma yini abayitshelwa ngezinye izizwe. Uma kukhona othi uJesu wayengeyiso isithixo, ake chaze ukuthi uJesu wayezalwa ngubani nini kusiphi isizwe. Kodwa engikwaziyo ukuthi bazositshela ukuthi uJesu wayezalwa nguMaria noJoseph, ngoba abawazi umehluko phakathi kukaYeshua noJesu. Zonke izimfundiso zikaYeshua zisifundisa ngokungena embusweni wezulu, bese zisinika imbandela yokuthi umuntu ungena ezulwini uma enzeni. KuMathewu 7:21-23 uYeshua uthi noma ungahlala uthi inkosi inkosi, uprofete ngegama likaYeshua, ukhiphe amadimoni ngegama likaYeshua, wenze imisebenzi emikhulu ngegama likaYeshua, kodwa uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu, kothi ekufeni kwakho uthi uza kuYeshua njengenkosi yakho akuxoshe,
athi suka kimi menze ububi angikwazi. Ngabe uYeshua wayefundisa ngomusa kule nkulumo? Leli vesi nje lilodwa litshela wonke amakholwa akholwa kuJehova uNkulunkulu wethu nakuYeshua onguMesaya inkosi yethu ukuthi awungene ezulwini ngokuhlale ubiza igama likaJesu kuphela, kodwa abangena ezulwini yilabo abagcina umthetho kaJehova. Lena imfundiso kaYeshua amakholwa athi angabalandeli bakhe abangalokothi ukuyifundisa noma ukuyilandela. Usuku lonke amakholwa ahlala ngokubabaza uYeshua ethi uJesu uyinkosi, uJesu ungumsindisi, akekho oza kubaba ngaphandle kokudlula kuJesu. Kodwa uthole ukuthi kwalokho abazi ukuthi kusho ukuthini. Kodwa uYeshua uyayichitha lenhlobo yokumkhonza ngomlomo, kepha ube ungahambi ngokwemiyalo yakhe ethi gcina umthetho kaJehova owayeletha kithi ngoMose. Amakholwa afundiswe ukuthi bazongena ezulwini uma belandela izimfundiso zikaPawulu esichitha umthetho kaMose nemiyalo kaYeshua. Kodwa bacabanga ukuthi akubona ezulwini ukuthi uYeshua bambhixa ngodaka emehlweni. Bacabanga ukuthi akaboni ukuthi bamkhonza ngomlomo, kodwa ngezenzo bakhonza uBhali. Yikho kwezinye izincwadi ababhali benkolo eyasungulwa nguConstantine, ababhali bethi lenkolo eyasungulwa nguConstantine beyibize ngokuthi iPauline religion, ngoba inkolo yobuKristu yakheke ngezimfundiso zikaPaul kuphela. Kodwa ngoba abantu abamnyama bathatha noma yini abayitshelwa ngabamhlophe, behluleka nokubona into esobala ukuthi lento esifundiswa nguPaul iphambene nenkolo kaJehova, lo esihlale sithi siyamkhonza. Ababoni ukuthi uPaul ufundisa ukuthi uchithwe umthetho kaNkulunkulu, uqhuba inkolo kaConstantine ngezindlela eziphansi. INew Testament yakhiwa ngamaRoma ku-600 AD, kanti inkolo yobuKristu yasungulwa eminyakeni yo-300 AD. Esakha iTestament elisha, amaRoma abe esecabange kahle ukuthi inkolo yabo izobakhipha kanjani abantu ngokuhlanganisa incwadi engumgunyathi bayibize ngokuthi ingcwele. Ngake ngaba neTestament lamaHebheru elihloko sithi The Gospel of the Nazarene, elalibhalwe ngabalandeli bakaYeshua. Incwadi ethi ngokukaMathewu ihunyushwe isuswa kuleli Testament. Ababhali abaningi babe mangaliswa indlela incwadi kaMathewu ehlanekezelwe ngayo nguJerome, ngoba kuhlanekezelwe ngokuhunyushwa ngisho izinkulumo okuthiwa zashwa nguYeshua. Lokhu kwenziwa ngisho kuzinkulumo okuthiwa zakhulunywa nguYeshua. Angeke ngizibale zonke izinkulumo okuthiwa zashiwo nguYeshua, kodwa ezingayilo iqiniso. Njengoba ehlale esho nama-Muslims
akukho ezincwadini zamaHebheru ukuthi uYeshua uyindodana kaNkulunkulu ezelwe iyodwa, kodwa izincwadi zamaHebheru zithi uYeshua unguMesaya. Amen. Nale mfundiso ukuthi kukhona uNkulunkulu omthathu emunye, imfundiso eyakhelwe enkolweni yaseBhabhiloni. uNkulunkulu ongumama ngoSemiramis, uNkulunkulu uyise nguNimrodi, bese kuba uNkulunkulu indodana okunguthamu. Uma kuthiwa uJesu indodana kaNkulunkulu, kusho uNimrodi okwakunguye uyise kaThamudi. Futhi njengoba uNimrodi wabese wafa, kwakuthiwa uhlala elangeni, ngakho-ke uNkulunkulu olilanga. Yikho ezinye izithombe zikaJesu zinelanga ngaphezu kwakhe, kususelwa kuNimrodi uNkulunkulu welanga. Noma ungafunda zonke izinkulumo zikaNkulunkulu ngoYeshua, uyaye athi ndodana yomuntu, njengoba uJehova ebabiza kanjalo bonke abaprofeti. Amen. Akho lapho uthi ndodana yami, uthi ndodana yomuntu. Kodwa namuhla amaKristu asefundiswe ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu wamaHebheru, unguJehova. Yize enkolweni yobuKristu engemukelekile uJehova. Kunenkulumo okuthiwa yakhulunywa nguYeshua ethi okungena ngaphezulu akunacala. Le nkulumo ayikho kwiGospel of the Nazarene, kodwa yanikezwa ivangeli likaJesu ukuze ngalo ichithe umthetho kaJehova, okuDuteronomy 14 othi singayidli ingulube. Ngizwe umfundisi ubiyela ethi uPaul washumayela kakhulu kunabo bonke abanye abapostoli. Kuyacaca ukuthi lo mfundisi akazi ukuthi zonke izincwadi ezazibhalwe ngabapostoli amaRoma azishisa. Incwadi eyayibhalwe ngabafundi bonke bakaYeshua ethi the Gospel of the 12 Apostles, amaRoma ayishisa. Ngakho-ke kungazi lutho ngomlando ukuthi uPauli washumala kakhulu kunabanye abapostoli. Okuliqiniso ukuthi izincwadi zabapostoli zashiswa ngoba kubonakala ukuthi ziveza ivangeli lenkolo kaMose. Lezi okuthiwa zabhalwa nguPauli ilumbo lelo. Babhale nje izincwadi basebezibiza ngoPauli. Okuseqinisweni uPaul akaze abe khona enkolweni kaMose. Angazi-ke kuKristu. Kodwa nasemlandweni wobuKristu sithola lo Paul kusenguye uSaul. Ngisho lona-ke esimthola kwizenzo. Ukwakhiwa kaPauli kwakwenzelwa ukuthi abantu bacabange ukuthi ukuchithwa komthetho kaNkulunkulu kwenziwa ngumpostoli. Ngisafunda isikole sasifundiswa ukuthi abapostoli bakhulu kunabaprofeti bakaJehova. Kanti umpostoli ungumfundisi nje njengami. Abantu abafuna ukukholwa kweqiniso okuzobangenisa ezulwini kufanele bazibuze ukuthi bakholwa kuNkulunkulu onguJehova ngempela noma bakholwa
kubhali. KuJohn 5 verse 44 to 47 kuthi ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa ningalufuni udumo oluvela kuNkulunkulu yedwa na? Ningacabanga ukuthi ngiyakunimangalela kuBaba. Ukhona onimangalelayo, uMose enithemba kuye. Ngokuba uma benikholwa kuMose beniyokholwa yimina, ngokuba yena waloba ngalo. Kodwa uma ningakholwa imibhalo yakhe, niyakholwa kanjani ngamazwi ami? Amen. Amen. Lamazwi ayikhulunywa nguYeshua. Njengoba uYeshua esho, amakholwa amaningi akakholwa imibhalo kaMose, futhi akakholwa amazwi kaYeshua. Kodwa kuJohn 14 verse 15 uYeshua uthi, uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Ngabe lamakholwa ayamthanda uYeshua ngokugcina umyalo wakhe? Cha, abakuzwa. Bamdumisa nje ngomlomo. Ngizame ukulifunda lonke iTestament elisha. Kodwa kukho ezimfundisweni zikaYeshua lapho kuthi khona umuntu ungena ezulwini ngomusa. Le mfundiso ukuthi singena ezulwini ngomusa ichaza ukuthi asikho isidingo sokuthi ugcine umthetho kaNkulunkulu. Ngoba vele ngokufa kaYeshua esiphambanweni uyongena ezulwini noma ubuna sono sinye. Ngoba ezulwini singena ngomusa. KuMathewu 13 verse 41 to 42 uYeshua uthi, indodana yomuntu iyokhipha izingilosi zayo zibuthe zikhiphe embusweni wayo konke okuqhubekisayo nabenza okubi, zibaphonse eziko lomlilo lapho kuyoba khona ukukhala nokugedla amazinyo. Khona abalungileyo bayokhanya njengelanga embusweni kaYise wabo. Onezindlebe akezwe. Amen. Amen. Kodwa labo abashumayela ivangeli lokuthi sikholwa uNkulunkulu onguJehova, kodwa bethi ayingalandelwa imithetho yakhe, basagcwalisa lamazwi kaYeshua akuMathewu 15 verse 7 to 9. Mhla ethi bazenzisi uIsaya waprofetha kahle ngani lapho ethi lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo, kodwa inhliziyo yabo ikude nami. Bangikhonza ngeze, bafundisa izimfundiso eziyimiyalo yabantu. Amen. Njengoba amaKristu njena efundisa ngezimfundiso zikaPaul. Beyeka lezi imfundiso zikaYeshua. Bonke ukukholwa kwabo okwakheke ezimfundisweni zemiyalo yabantu. Njengoba sichazile enkonzweni edlule, kuyimfundiso yobuKristu njengenkolo ukuthi kuyayichitha inkolo kaMose. Awemukelwa umthetho kaJehova owushiya kuMose. Kanjalo noma amaKristu athi alandela uJesu, kodwa abamlandela ngokumdumisa ngomlomo, abazilandeli izimfundiso zakhe. Kungani amaKristu engazilandeli izimfundiso zikaYeshua noma zikaJesu? AmaKristu akaboni ukuthi amaRoma ayazi ukuthi ivangeli likaYeshua livuselela izimfundiso zikaMose. Lo inkolo yakhe engamukelekile enkolweni yobuKristu.
futhi amaKristu akaboni ukuthi uYeshua nabafundi bakhe babe ngaphansi kwenkolo kaMose. Yikho nje kule nkolo kufundwa ngezintshumayelo zikaPawuli kuphela. Ingoba uPaul wakhiwa ngabezizwe ukuba abhidlize inkolo kaJehova ngezindlela eziphansi. Ngiyafisa ukuxwayisa ukuthi abantu abafuna ukukholwa ngempela noma bangamaKristu abagcine umthetho kaJehova owawuletha kithi ngenceku yakhe uMose. Namuhla sekunabaprofeti bamaKristu asebeziphe izikhundla zokuthi bangabaprofeti. Njengoba ngichazile nasenkonzweni yasokhosini, kweNew Testament asinayo umprofeti. Nalowo owabe engumprofeti uJohane ubizwa ngokuthi umbhaphatisi, ngoba umprofeti usenkolweni kaMose kuphela, le amaKristu ayichitha ngamaKristu. Angazi ukuthi uma abefundisi bamaKristu sebethi bangabaprofeti bakabani, ngoba noBhali wayengaba abaprofeti. Laba bathi bangabaphathi bezwi likaNkulunkulu, ake sibakhumbuze ukuthi ngokwenkolo kaMose umphathi wezwi likaNkulunkulu kumele ahambe ngokwezimiso zikaJehova. Amen. Awukwazi ukuthi kungathi ungaligcini isabatha uphucula ikhanda bese uthi ngumprofeti kaJehova. Kulevi 21 verse 1 to 6 kuthi uJehova wathi kuMose, khuluma kubapriest, makungabi bikho ozingcolisayo ngofileyo phakathi kwabantu bakubo, ngaphandle kwezihlobo ezinyamanye. Abaye kuzigega amakhanda abo, bengasiphuculi isilevu emaceleni, bangazigcabi emzimbeni. Baya ukuba ngcwele kuNkulunkulu wabo, bangahlambalazi igama likaNkulunkulu wabo, ngokuba banikela ngomnikelo yomlilo kuJehova isinkwa sikaNkulunkulu wabo. Ngalokho ke bangcwele. Amen. Amen. Laba bathi baphethe izwi lenkosi, lo mthetho awusebenzi kubo ngoba benjani bona. Noma bengingakaze ngihlangane nomprofeti enkolweni yobuKristu, kodwa manje ebuKristwini usekhona umprofeti kaJehova, lowo inkosazana yase-USA uCelestia. Umuntu ongumprofeti kaJehova uvele umbone engakasho lutho ukuthi uvela ezulwini ngelo. Njalo uma ekhuluma indaba kaNkulunkulu uyamboza ekhanda, futhi akalokothi enze i-make up noma yanhloboni emzimbeni wakhe. Sengithola ukuthi kunamaKristu amaningi angamthandi lo mprofetikazi, bathi ungumprofeti wamanga. Kodwa ngazi ukuthi babembonaphi umprofeti, ngoba abaprofeti bagcina kwa-Israyeli. Thatha izintshumayelo zale nkosazana bese usiqhathanisa nabo bonke abaprofeti, njengo-Isaya, oJeremiya nabanye, bese usho ukuthi yena wehluke ngani kulaba abaprofeti. Le nkosazana akakhulumi ngokubhula lapho uzwa abaprofeti mbumbulu
bekutshela ukuthi kwi-fridge yakho kunenyama nekhabishi, noma sebekutshela ukuthi eSouth Africa uzowina okhethweni uZuma noma uMalema, bese bethi ukuprofetha ke lokho. Umprofeti ukhuluma ngesono, eyala abantu ukuthi uma ungayeki ukwenza isono, uNkulunkulu uzokwenza njani ngawe, uzokwenza njani ngawe. Funda ngabo bonke abaprofeti bakwa-Israyeli. Amen. Manje lo mprofeti bathi ungumkhohlisi ngoba ukhuluma ngesono, hayi ngomusa. Kodwa bonke abaprofeti kuhlanganisa noYeshua bakhuluma ngesono. Kule ntshumayelo ngiveza ezinye izintshumayelo zikaCelestial lapho ekhuluma kanje. Sekhuluma uCelestial la. Inkosi iyobeka isandla sayo phezu kwenkolo yamanga. Bese wena uza usukhala njengembuzi engenamnikazi. Uyobuza ukuthi kungasho kanjani lokho ngenkolo yobukatholika. Ingoba ingumfanekiso ongcolile wenkolo yamanga. Ilabo abahlakaniphileyo abaziyo ukuthi lenkolo ingcolile, ukuthi yesekelwe phezu kwenkonzo kaDagon, uNkulunkulu wamanzi, uNkulunkulu wamanzi oyinhlanzi. Yakhelwe phezu kwezindlela zobunyonga, icwiliswe egazini lokuhlukunyezwa kwezingane kanye nokulalana kwamadoda. Nyamuzwa umprofeti ukhuluma kanjani? Kungani usafuna ukuzihlanganisa nakho konke lokho? Ingoba usuze wakugela kwinkohliso yakho, futhi ufuna ukufela kulo. Awufuna ukugezwa ngumoya ongcwele. Ucabanga ukuthi kufanele yehluke indlela imizwa yakho ebukwa ngayo kube nevangeli lakho elehlukileyo kunalelo lamaSunni namaShite. Labo bantu uma sebeza kuKristu abambiza ngoIsa, babeka eceleni zonke izimfundiso zoyise ukuze bangene ngendlela engumcingo, hayi lendlela ebanzi eholela ebhujisweni nasesihogweni. Bahamba kule engumcingo. Bakubeka eceleni konke lokho ababekholwa yikho ukuze bamise izinyawo zabo endleleni okuyiyo kuphela eholela ensindisweni. Kodwa wena ufuna ukulwela ukuba kwamukeleke inkohliso yakho, ukukhonzwa kwezono, izimpawu zesiphambano nokuthandaza kuMaria. Ufuna ukuzithethelela ngaso, ungazi ukuthi uma inkosi isizokwehlulela zonke izinkolo zamanga ekaMormon iyoya echibini lomlilo kanye nabo bonke abenzi bemisebenzi yabo, baze bayivune kuze kufike ukwahlulela nobukatholika ngokunjalo. Amen. AmaSunni namaShite lawa amasect amabili aqamileyo enkolweni yamaMuslims. Ahlukene ngezizathu zepolitiki, hayi ngokwenkolo. Emva kokufa komprofeti uMuhammad ngo-632 AD, kwaba nempikiswano yokuthi ubani owayezothatha umsebenzi wakhe
aqhubeke nawo. Ngamanye amazwi lapha kuchaza ukuthi lama shuti ekade sikhuluma ngawo kufana nje nala ibandla lamaNazaretha, ngoba kunebandla lasebuhleni, kunebandla lasephakameni, kunebandla laseDunyezini nelaseThebezini. Akubangwa inkolo kodwa kubanga izikhundla ukuthi ubani okufanele abe umholi. Nalama sethi ke avela kanjalo. Kodwa ngawo amaSulumane, ngawo amaMuslims. Kungethusile kubalweni namaMormons kulolu laka lukaJehova. Ngafunda kakhulu ngomprofeti uJoseph Smith ongumsunguli walenkolo. Kodwa okwangimangaza ukuthi njengoba ethi wayehlala nengilosi, ingilosi enjani eyayimfundisa ukudla ingulube nokwenza zonke izinto esiphambene nomthetho kaNkulunkulu. Uthi lo muntu othi wayehlala nengilosi yayivela phi ingilosi engavumeli ukuthi umuntu edle ingulube? Ngoba ingulube into enyanywa kanjena ezulwini ongavumele ngisho ukuthi uyiphathe ngesandla. Ezulwini ayikho into eyisinengiso njengengulube. Manje umuntu othi ubehlala nengilosi, ingilosi enjani evumela ingulube? Kodwa uCelestial useyichazile lento. Lenkolo ingesibili emhlabeni ngokuceba. AmaMormons mawukholwa kuwo bathatha i-payslip sakho bese eholweni lakho bethatha 10% of the gross profit. So bangabantu abacebe inkolo ecebe kunazo zonke edlulwa yiCatholic Church kuphela. Kodwa kusetshenzwa imali hayi uNkulunkulu. Usho njalo uCelestial. uCelestial yize ese-USA kodwa ukhulume kabanzi ngabaprofeti base-South Africa abakuthwalele lobo buholi. Uqala kanje: futhi ngabona inkosazana yamanzi noDraco, imibuso yangaphansi kwamanzi, inkosi ebizwa ngokuthi indlovukazi yogu. Laba bafundisi bayaye bayongena ezivumalwaneni zobudimoni nalezi zidalwa. Kuye kuhambe kanje: indoda izofuna ukuthola amandla nengcebo nodumo nemali, mhlawumbe ize iyenge intombazana enhle ezoyishada ukuze isebenzise emsebenzini wayo webandla. Ngakho-ke le ndoda iyahamba ngaphandle kolwazi lwale ntombazana iyokwenza izivumelwana nemimoya yamakhosazana amanzi. Kuchaza uCelestial, uchaza ngento eyenzeka la eSouth Africa. Ngesikhathi nje esifushane le ndoda izoqala ukuthola abalandeli. Amazwi omlomo wale ndoda azobona ukuthile ongahambi kahle okwaziwa njengamandla okuyenga. Yonke into eyishoyo noma ngabe umi epulpit ethi uhla lwelondre, insipho, ngithengele indlu yami amanzi namhlanje, ngihambile ngayothenga igrosa, nansi imovie engiyibukile izolo ebusuku,
ibandla lizovele lisangane lihalalise sengathi ubefunda incwadi yonke kaHabhakuki noma incwadi kaHagayi oyihumushe ngobuchule obukhulu ngoba laba abantu abalazi izwi likaNkulunkulu abayifundi imibhalo ukuze babone ukuthi izinto le ndoda ebatshela zona ziyiqiniso yini. Konke odinga ukukwenza nje ukuphonsa imibhalo emithathu noma ezihlanu bona-ke bazothi shumayela jula nodaba. Kodwa iqiniso ukuthi bayengwa amafutha laba befundisi abasuke bewanikwe amakhosazana amanzi ukuba bawagcobe emzimbeni wabo. Kufanele ugeze ngendlela ehlukileyo uma wenza lezi zivumelwano. uNkulunkulu kade ekhuluma kimi ngalezi zinto. Kade ngabelana ngazo lapha nalapha kuma video futhi zibhaliwe kwi-Master's Voice. La madoda kubiza ukuba ageze ngezindlela ezahlukileyo. Kufanele abe nqunu ehlele ogwini ngesikhathi esixakileyo. Kubuye kubize ukuba enze imihlatshelo ngabantu. Abuye enze imihlatshelo ngezilwane. Yonke le mihlatshelo ngabantu nemihlatshelo ngezilwane yenzela ukuthi umuntu ebe nebandla elikhulu, ebe nemali eningi, edume. Futhi njengoba eya ngokuya ejule ekwenzeni lokho okumayelana nezimelwane noma nezithwalo zawo, ngoba okwenzelwa izivumelwano ezenziwe namadimoni akuze kwenele. uNkulunkulu wathi esiprofethweni lokhu kufana nokujoyina ijim. Uma ujoyina ijim ukhokhela ubulungu bakho nyanga zonke. Awukwazi ukweqa inyanga neyodwa ngoba kusobala ukuthi ngeke usakwazi ukungena kule gym uma ungakhokhile. Ngakho-ke nalabo abafundisi basebenza indaba yokuthi benze imihlatshelo yabantu, benze imihlatshelo yezilwane ukuze lamandla okukhonzwa ngabantu engasuki kubo. Ngakho-ke bangena ezimalweneni ezithatha isikhathi esithile la bezokwenza khona umhlatshelo omkhulu, noma bangene ezimalwaneni zenyanga nenyanga la bezolokhu benza khona lemikhuba yakhona ukuze amazinga amathonya kamoya bawagcine ephezulu. Abantu baqhubeke nokuza esontweni, baqhubeke nokuba sematheni kwabezindaba. Akhulumini kusho lenkosazana yase-USA. Empeleni uhulumeni wase-South Africa awazi ukuthi kufanele wenzeni ngalamasonto. Angasalawuleki futhi angenakho ukuziphatha kahle. Abantu bayahlukunyezwa kulamasonto futhi uhulumeni akazi ukuthi uzokumisa kanjani lokho, ngoba noma angathi awukwazi ukushumayela uma ungenawo ilicense yabafundisi, noma athi siyakuphenya, abantu uqobo lwabo bathakathekile kangoba bazolwa nohulumeni, belelwa laba bafundisi babo bamanga, abefundisi ababhukudayo
mele zivumelwane namakhosazana amanzi kanye noDraco. Amen. Oh angaqeda. Ngakho ke uNkulunkulu wayengikhombisa ukuthi lamadoda kufanele anikele ngokwenani elithile. Iningi lawo kufanele anikele ngegazi. Azokwenza imihlatshelo ngamalunga awo ngokuhamba kwesikhathi. Uthi lo nkosazana wayitshelwa uNkulunkulu yonke. Yingakho nje kulokhu kunezigigaba zokufa kwabantu ongaqondakali kulamasonto. Kodwa enye indlela yokukhokha isikweletu zabo ukuqoqa ingcebo yabantu. Ngicela niqonde ukuthi uSathane uyantshontsha, uyabulala, uyabhubhisa. Uma uSathane ekwazi ukubulala, izinga lakhe eliphezulu kakhulu lelo. Uma ekwazi ukuthatha impilo yomuntu okholwayo nongakholwa, uzokwenza lokho. Kodwa kungumdlalo omnandi embusweni wobumnyama ukubhubhisa umuntu. Kungumdlalo nje ukuwisa usomabhizinisi ngokumtshela ukuthi uma uqhubeka nokuletha iminikelo emikhulu kunowabo bonke, sizobeka igama lakho ohlwini oluzayo ngesonto ezayo nezinto ezinjalo. Ngase ngibona inkosi ithi nemihlaba yokhokho babantu base South Africa inikezwa laba bafundisi bamanga. Futhi laba bafundisi bamanga bathatha ingcebo ephathekayo yamalunga ebandla bawenze anamathelwe ukuhlupheka. Ngabona indoda ibhukuda yehlala olwandle ingagqoke lutho ngaphandle kwebhulukwe enebandage ingena ekujuleni ongakholakali. Iphethe amaphepha agoqiwe ezandleni zawo eya kulombusi owayehleli phansi esihlalweni sobukhosi ngaphansi kwamanzi engagqoke lutho ngenhla. uNkulunkulu wayekhuluma emlonyeni wami ethi le imihlaba eyifa lokhokho. eSouth Africa kunento ebizwa ngemihlaba eyifa lokhokho. Indlela okwaphuma ngayo kimi kwaba ukuthi le mihlaba imihlaba yokhokho benu basendulo. Okucishe kufanele lokhu ama-Native Americans anakho la ezabelweni. Ngikhumbula ukuthi lo muntu okhuluma lapha use-America. Imihlaba yokhokho benu ivela kokhokho benu bakudala kuze kube manje komkhulu nokoyihlo. Futhi kufanele kube ingcebo ephathekayo. Imihlaba enobuningi babantu edluliselwa ezizukulwaneni ngezizukulwane. Futhi imindeni kufanele igcine lemihlaba njengengcebo yabo. Kodwa ngabona ukuthi abesilisa bemindeni ababefuna ukuzitakula esimeni sobubha, befuna ukuganwa, befuna ukuthola imisebenzi, befuna ukuqala amabhizinisi aphumelelayo, befuna ukuba nemisebenzi ephumelelayo, babeze basikhandle. Emva kokunikelana ngezimoto zabo, emva kokunikela ngezingxenye zamaholo abo noma amakota amathathu emiholo yabo,
babe saqhubeka nokuhaqwa ububha njengalokhu uma usuke uqhubeka nokulahlekelwa imali eLas Vegas. Kodwa ube uqhubeka nokuba nethemba lokuthi nakuba ulahlekelwa kodwa usazobuyelwa yikho konke okukulahlekelwa. Ya yikho ngiyabona ukuthi ungani ukuthi lona ngithi lo muntu umprofeti ngempela. Amen. Ngabona lamadoda ethatha ama-title deeds emihlaba ayenayo nawe imizi ayenayo eyinika laba bafundisi. Ngabona laba bafundisi bekuthatha konke lokho bekuyisa ngaphansi kolwandle njengengxenye yenkokhelo yenyanga zonke ukuze bakhokhe kulabo uNkulunkulu. Amen. Amen. Lezi zinto ezikhulunywa yilo mprofetikazi siyazibona zenzeka phambi kwethu. Siyazibona izigebengu ezizibiza ngabaprofeti ziceba ngendlela exakile ngoba zihamba ziqoqa imali yabantu. Kodwa kuba yibo abalandeli balezi zigebengu ezithi singabaprofeti abazivikelayo ngisho sezibanjile bethi ziqanjelwa amanga. Sibonile kubalandeli baka-Omotoso yize kunabantwana babo abadlenguliwe bedlungulwe lo mprofeti. Sibonile abalandeli bevikela uBushiri kungakhathaleki ukuthi ubufakazi buqonde kanjani ngaye. Nigeria siyabona ukuthi abalandeli baka-TB Joshua bamvikela kanjani. Ngisho sekufakaza ingane yakhe ukuthi wayengesiyo lento abalandeli bakhe abathi wayeyiyo. Ungamangala uma ungazwe uzwe abalandeli baka Bushiri ukuthi bamvikela kanjani. You can't believe it. Ubusobona ukuthi le mithi ngempela kusuke kwezinto ezithathwa ngaphansi kwamanzi olwandle. Ukuthi kungathi kuclear ukuthi lo muntu lona uyilento uqhamuka umuntu ethi lo muntu wangenza kanje. Kuqhamuka ingane yakhe ethi lo muntu wangenza kanje. Kodwa wena ngoba umlandeli wakhe uvela uthi hayi unamanga. Kuqhamuke umuntu obengwala eSouth Africa echaza ukuthi ngaye eNigeria wafika lo muntu wangenza kanje. Kuqhamuke abelungu bebekwamanye amazwe kethi ngafika lapha wafika lo muntu wangenza kanje. Wayene stream nje samantombazana wayefune amantombazana angama virgin elala nawo kodwa ethi ungumfundisi ebulala enza yonke into. Uthi-ke uCelestial lento yenzeke eNigeria iyenzeka nala eSouth Africa. Nala eSouth Africa kunabafundisi abanemhlatshelo ngabantu. Okuye kutholakala umuntu usedukile nje ungazi ukuthi uduke kanti uhlatshiwe. So ngaphandle kwemhlatshelo yezilwane kunemhlatshelo yabantu. Amen. Ngihlale ngichaza ukuthi sihlala nomuntu wasezulwini oyaye asichazele konke ngohambo lwethu emva kokufa. Namhla ngifisa ukuvuselela inkulumo yakhe njengoba ebeyichazwa ngumkhokheli ngesabatha elidlule. Umkhokheli uyibeke kanje le ndaba. Uthe uma ngabe unkosazana evula izandla zakhe ngabona abantu abakhalayo
abantu abomile, abangumqwebu, abantu abamemezayo, bememeza uNkulunkulu. Kodwa futhi abasakwazi ukumemeza ngoba baboshiwe. Baboshwe izinhlungu, baboshwe izono zabo. Ithi-ke ingilosi, bangcono abantu ababoshwa lapha emhlabeni ngoba bayakwazi ukuyohlolwa, batholwe, babonane nabazali nezihlobo zabo. Bayakwazi ukudla nokuphuza amanzi. Bayaphuma bashawe umoya emagcekeni ejele. Kodwa kunejele elesabekayo elokuboshwa ethuneni. Ijele lethuna libhlungu kakhulu ngoba uma usufikile phambi kwamehluleli ekutholile ukuthi wonile, kukhona ongakwenzanga, uma uthi bengingakwazi ukukwenza, uma nginikezwa ithuba lokubuyela emuva, uyaye athi usiyakwazi-ke manje lokho okonile, phindela emuva uyokwenza lokho. Ithi-ke ingilosi, imuva lomuntu ofe engakholwa ithuba, akasakwazi ukuvuka aye kwakhe noma kuphi, njengoba wayekade ehlala kubo. Ikubo lakhe sekusethuneni. Uyohamba izindlela eziningi, ethi uma esethi uyafika kubo, afike aphelele ethuneni. Ithi ingilosi, into ebuhlungu kunazo zonke ukuthi uma umuntu esefika ethuneni, umphefumulo wakhe uyaye wazi ukuthi njengoba elapha sewangcwatshwa, ekuzwe ukusindwa ngamatshe ethuna, ekhale ememeze kodwa engezwakali. Nini babona abantu uma bengcwaba umuntu ukuthi baze bagandaye nangezinyawo, engathi bayasho ukuthi ungavuki, ngisho sekuvuka abantu. Uma-ke sekuthiwa buyela ekhaya, uzobuyela kanjani kulelo thuna elazi lagandawa ngezinyawo? Uyaye ukhale, kodwa ukukhala kwakho kuphelela kulelo thuna. Kuyoba yileyo minyaka leyo uJehova ayibekile, uma eyophinde akuhawukele emva kweminyaka. Uyohlala ethuneni, amehlo akho nomphefumulo wakho ubuka izimpethu zidla inyama yakho. Amen. Amen. Ngisikhulumela zonke lezi zinto. Kumele umuntu ngamunye azikhethele kusemanje. Noma ufuna ukuya ezulwini, noma ufuna ukuya ekufeni kwakho, uyohlala ethuneni. KuDeuteronomy 30 verse 19 to 20 uMose uthi, ngibiza ukuthi ngibeke phambi kwenu izulu nomhlaba, ukuba ngofakazi ngani namuhla ukuthi ngibeke phambi kwenu ukuphila nokufa, isibusiso nesiqalekiso. Ngalokho khethani ukuphila ukuze niphile wena nenzalo yakho. Amen. Uyaqhubeka
uMose uthi umthande uJehova uNkulunkulu wakho, ulalele izwi lakhe, unamathele kuye, ngokuba lokhu kungukuphila kuwe nobude bezinsuku zakho. Ngiyazi ukuthi ababe bazolwa ngoba abafuni ukutshela ububi babo, kodwa futhi ngiyazi ukuthi abebona ngoba bengazi lezi zintshumayelo zizobenza baphenduke, bashiye izono zabo. Leli ivangeli liqondene nalabo bantu. Ngiyafisa ukuthi ngikucizelele lokhu kumaKristu in particular, kubafundisi bamaKristu specifically, ukuthi sengiwenzile mina wami umsebenzi engawuthunywa ukuthi ngiwenze. Sengibachazele ukuthi lento abayifundisa abantu ayibase ezulwini, nabo futhi ayibase ezulwini. Lokho washo uJesu ukuthi uma ungawugcina umthetho kaNkulunkulu, ubese ufundisa abantu ukuthi bengawugcina umthetho kaNkulunkulu, angeke uye ezulwini. Ngakho labo abasaqhubeka ukwenza lokho abakwazi ukuthi kuza isikhathi lapho abawuthi mase bedlule emhlabeni bese umahlulele ebuza ukuthi umfundisi umbanza owathunywa ukuthi enifundise lezi zinto akanifundisanga yini, anizwanga yini? Abakwazi ukuthi bethi abezwanga ngoba bayezwa njengoba ngikhuluma. Kodwa ezulwini kuthiwa buyela-ke emuva uyobachazela laba bantu obadukisile. Ngoba ithi ingilosi uyobona iy'nkulungwane zabantu zikhala zisemhlabeni, kuthiwa uyababona abantu ukuthi badukise kanjani. Hamba-ke uyobatshela iqiniso. Ithi-ke ingilosi kodwa umuntu oselapha phambi kwamehluleli uyabuya ehambe ecabanga ukuthi ubuyele emhlabeni, kodwa ephaphame ethuneni. Uthi ma ususethuneni akakho umuntu osemhlabeni ongakuzwa ngisho ungakhala kanjani, futhi ayikho ingilosi engakuzwa ngoba uxoshiwe ezulwini. Umuzi wakho sekuyileli thuba. Kuleli thuba ungahlala ngisho 30 years, even 100 years ukuleli thuba. Abantu babecabanga ukuthi ngiyazibhedela nje ngiyadlala. Kanti cha, adlala. Ingilosi ayigcini ngokuthi ikhulume. Njengoba esho umkhokheli, iyakubonisa lezi zinto zenzeka. Lapha sikhuluma zona izinto esizikholwayo. Sikhuluma izinto esizibonayo zenzeka. Uma sithi abantu ababuyele uNkulunkulu asidlali, sisho ngoba sazi ukuthi lungakanani usizi lo muntu obecabanga ukuthi uhlakaniphile lapha emhlabeni uma esephambi kwaNkulunkulu. Ngifikele ukukhala ngoba ngiyayengazi ukuthi abantu bengayibona kanjani lento engiyibonayo. Ngifikele ukukhala ngoba ngiyazi ukuthi
kunezihlobo zami even abantwana bami abangayiboni lento. Namhla ngikhala ubusuku wonke ngizibuza ukuthi kungani ukuthi uNkulunkulu eze kimi ezohlala nami ngisesemhlabeni engibonise impilo yasezulwini nempilo yasesihogweni. Angazi ukuthi kwenzeke lokho. Ngakho-ke ngiyabatshela abantu angidlali, ngiyabatshela amaKristu, ngiyabatshela amaNazaretha ukuthi lapho esiyakhona akudlalwa, kuyophela ukuhlakanipha, kuyaphela ukuhlakanipha, kuyaphela ukuphapha, kuyaphela ukwazi lapho esiyakhona. Yezanini, yezanini zizwelo,
Inkosi busise izwi layo.